Jesus, what thing now? Kodwa ngithi kulelwe manje. Uzokhuluma ngasekhona. Hayi. Kodwa sithe. Awu ngoba siyakubona ifeli impilo yayizama ndoda yiwe. Asengathi ngahlanga nemizamo yakho. There's Boo Boo. Hi, Boo Boo. How are you? I know you from the University of Zululand. I know this guy. He is. I know him from the university. Yes, I'm a lecturer. I know you. I can't remember which faculty is he from. No, I know you though. He's one of my friends. My friend is a lecturer at the university, and I know him. He's my friend's student. Zoceba. Gitsima again. Kodwa uzongiceba nami ukuthi ibona lecturer yase-university futhi. Unjani Senzelwa? How are you? Yeah. I'm good, how are you? You're not responding. I'm a lecturer at the Richards Bay campus. You're not responding. I got responded. Ngafikethi hawu yami ngikhosi yami. Awumfonele lapho lo. Balekelani. Hey. Hey. Ubuka lapho kabe. Eshe siphepelo. Eshe kunzi usenzani kodwa ndoda. Sengenzeni manje imfundo yami. Ngenzeni mfowethu, ngenzeni. Akusengathi ngahlangana. Weyami. Yeah. Ngena phela ngilinde wena. Qala phansi lokuzana useni lokuzana ngizokulokuzane. Alright. Igama lokamakhulu cetshwayo. Lokamakhulu cetshwayo. Uba ukamakhulu cetshwayo. Your name. Oh, sina ko. Eshe kuzombhemi. Keep polite hamba kahle konke. Abalela ama lecture akhe. Angazi nama lecture mina la ngizokhuluma ngibamba ngona. Ejawula into uyigwebo ama lecture kawazi. Akathula wasubuya sowethu. Akathula. Hey, abakamdi. Cha cross lokwesidawa ndoda. Hey ndoda hey uthi inkulumo iyaqhatha futhi ayikhumela nani imama ngithwele phansi. Cha ngibala ngapheqo. Sanibonani. Yebo wemama. Angiveze la ngifuna ukuvela nami. Ana. Kumele ngithinte ngifuna. Kumele uvule ikhamera waganga manje. Ngivulaphi? Ngena uvele lapho ku camera. Ay, kulungile. Vela. Kulungile. Ngiyelungile fetha phela. Vela into elungile vela. Malungu mina hayi mina ngithinte la. Hayi, camera lapha. Kenzeka kodwa. Awu ngoba ngakuboni mina. Nakho. Kwenze njani manje?
Uyithathe leyo mali olokhuzana esitolile okamnanga. Imali esitolo. Ngiyaphila wemzondo. Ngikhuluma nawe njalo. Uthini? Angithi yabo ngithatha kancane ngayeka. Ngithatha kancane. Ngithi mina uyithathe phi le mali olokhuzana? Ngisitole ngaNSFAS hawu. Boyini ungasendela ithonga. Manje wamuhle uyami ubani usiphephelo. Manje uyake kublashisa. Ngiyabonga. Yini ekublashisa bro? Angifake la. Manje wamuhle unokwenzeka. Sikhona bafethu iskipa Ngithawo njalo into yokublasha njalo hamba ublashela abanye abafana ngithi ayibona njalo njani. Ngiqheka lesikhathi. Hey, kuyahlukana phela ngithi awona amantombazana agqoka ukuthiwa amabonnet thina siphephela lana silala ngakho nyakukho kuna. Na kuthiwa ngimithise mama ungazibuyi umqondo. Would you die homie? Yes, okay mana. Uyazi leyo part leyo. Ethini? Le clown le joker lethi question. Uyayibona? Ngiyayibona. It's okay. So asishaye. Ngeke khehla ngeke. Nangizoyisha ngezulu le. Ngeke khehla Mama mana siya practice sobona sikwenzakalani. Okay, yaqala. Ngiyaqala. Question. 10 years phela man. 10 years. Question. Yes. Oh my. Would you die for me? Okay mana kuthi phela kuthi kuthi awuyazi character la ithi would you die for me? Bese uthwena yes yabo. Ngidlali le. Cha buthi yes. Bese ngithi mina. Bese ngithi mina. Bese ngithi mhlawumbe easy yabo into kanjalo. Kanti yabona anazi ma Halloween bafuna ngithanda ematshalini. Bafuna kulele nethi ngithanda ematshalini. Iculeke phela. Iculeke. Kodwa nami masiqede kwenza lokho ngiyifuna lethi would you live for me? Yabo mhlawumbe into kanjalo like kube romantic. Yabo. Izobhorisa intombazana hawo kusamfenge ndeni. Gadla ngimanje. Segadla ngimanje. Ngiyakutshela ngithi mina ngithi thini. Yabo. Bese kusengumhlekisi. Kodwa mana la vote bele bengizamile ukuba ijoker ngizama ukuyakho kusemandleni. Wathula manje. Ngizothini? Yabona. Anthony yes, ngithi abobubona uzinhle akutshela 10 years. Angiyazi hawu. Wena. Sing accept nang mamtshali. Hayi yabona sizo accept abantu manje. Ingane yakithi le hey. Hello mamtshali. Hayi la connect. Safuna impisi. Ngakhetha abantu. Kasi. Wewe mamtshali. Yeah, hlabangani. Unjani sisi? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Hawu angisakwase engafunga wena. Hayi, nami sengibona lesimutuputu osilethele sona ekhaya. Lo ngafuni ukuzana, ngibheka ibandla la, ngizofaka ibandla. Lo ngafuni ukuvuma mengithi akashi. Funda yamukela. Unamahloni. Unamahloni makwenze njani?
Lalela ngifuna ukutshela ubaba ukuthi uvuke ngenye-ke manje. Mina wathenye manje kanjani ngibheka ibanga Cha, ngifuna ukubhalansisa manje angiboni. cha phela sengisholo ukuthi uze nolunye uhlobo-ke. Hawu Esinalazi ekhaya. kanti kwaziwa kanjani ekhaya? Chaza. Lalela musungikhatha nosqueezer mina ngikwazela nje uyamukela. Khona owaziwayo. Hayi ngeke angazi. Ngiyakhatha indaba yakho Wemtshali iyakhatha. bese Yebo. awumtshela ukuthi ubhasikidi wami ugcwele uyaqhuma la ekhaya wehle naye-ke mese ubuye. Ngoba phela inkinga into lokhuzana. Inkinga into yabona nje ekhaya ngoba kuningi kanje. Uzovuka ekuseni ngo5 wenzele wonke umuntu iti. Uvuke uyashele wonke umuntu. Yonke into yenza wenzele wonke umuntu. Mele evuke kumaduma lo. Inkinga ngempela lento le, inkinga le phathi kumaduma ekuseni ushawe isithwathi ubheke khona. Inkinga ngempela into le. Ukhamanzi uleni. Hey, And never that kind of siyazi so nje sesithembe yena. kunjalo nje akujiki futhi. Esidlale yena thina. Akujiki futhi kunjalo nje. Akho nkomo zasekhaya la zahambela amahala. Manje uyayibona ke into kanjalo. Zobe fike kanjani nje kodwa vele. So iletha khululeke yazine kamtshali senza izinto zenzeke. Kunjalo imhlola yamkela. Nangismile esihle hey mina yabo mina thithi ngiyathatha mina. Ngeke ngithathe intombazane ewiki. Engakwazi kwenzani, engakwazi ukucenta, engakwazi ukukha amanzi, engakwazi kwenza lutho nje. Hayi. Lalela wese. Yabo uyamukela ngeke elungile amesa installile ibhakede ngophela 25 liters emele uqume ekhanda uzowenza njani? Inkomo ngantshali igcwelisi bayasilindi kuyayangela. Ngoba kunje yabo umuntu yabo umuntu awuvela umthathu yabo ngisho ukuthi mhlambe engabusuku. Kuphi Uthip awunama anger issues lo. Uthiphi yazi into ezokwenzeka yini? Into ezokwenzeka iyodwa. Kumele aye nasehlathini. Yebo kunjalo yabona nkeshembakazi kunjalo yabo intombazane emele iqine bafuna. Ngeke sithatha amantombazane angakwazi kwenza lutho. Akwazi kwenza kanjalo. Kumele ukwazi ukukha amanzi, kumele ukwazi ukutheza. Yabo. Iyaphinga nabantu ehlathini manje kwanami ungakwazi ukutheza. Cha phela inkinga ngeke phela ukuthi ungafika ekhaya ngithi kuyathezwa ngithi. Kuyathezwa ekhaya manje ngeke ukuthi kuyoba unjani lo ngathezwa uma bevuka abantu beyotheza. Kuyoba unjani? Edebe. Ayibo. Wazi ngisho nasedebe? Kuyoba unjani lo ngathezi? Kuyoba unjani ongathezi? Ngihlala kamtshali lapha phasha kwamaduma. Wempisi. Ngoba ngikhona njengamanje angikuboni nje ukuyona yiphindlu. Khamba kanjani? Ngizobuya makubuyise phela. Alright. Khamba kanjani Geshana? Ngiyaphile. Nazo inkunzi nazo. Ncenga madoda, ncenga. Akukho kudlula ukuphila. Hayi. Kanti unokwenzeka muhle kanjani? Ukutheza. Engakhona ukutheza lo sisi yambona kafakanga iwivu iluke bukhoma. Angithi yabona ngithi lento phela lesishoyo lo bafowethu ukuthi wena ungafisa kanjani ukuthi uthola unkosikazi ongakwazi kwenza lutho nga right lokho. Hayi ngeke akuzwakali kahle. Ngiyambona nje kodwa ukuthi unokwenzeka ngathi ile nhlobo ethi no I parked my MG by the gate, can you please fetch it for me? Uyabona lokupela ungafuneki ke lokuphela ngathi iqala phi indaba. Umuntu ngisho ngafunda kanjani, ngisho abamuhle kanjani, ngisho ngaba kanjani kodwa kumele ekwazi ukuhlukanisa. Mhlawumbe umakoti noma mhlawumbe uyini yabo ekwazi ukuhlukanisa mase ekhaya nje ezitenziwe ekhaya. Ithi yabona lento le mina ifisa sami ukuthi kube kanjalo nje.
Awukodwa ungabe usayifunelani intombi emfuleni. Kumele uthole efundile engazani namfula. Bengithole njani? Efundile engazani nandaba yamfula ethi amanzi awayothengwa. Hayi. Asifuni-ke leyo nhlobo ekhaya thina. Yebo. Umuntu uyakwazi ukwenza okubili njalo madoda. Hayi. Yabo, umuntu uyakwazi ukwenza okubili inkinga. Mina mhlawumbe yiko phela ukuthi ngani khona ukuthandayo nami khona ngikuthandayo. Umkhiphe se. Uba lo ufuna ukukhishwa manje. Ukukhuluma inhlamba la. Hey, angikwazi ukukhipha abantu mina uyothukeze kubana lo. Awufocus la yeke indaba abathuka inhlamba. Mina mfethu, yabo mina mfethu. Ngiyacela nje manje ukuthi ekhaya namukele noma ozofika nezinkukhu eziwu4 please. Izinkukhu eziwu4. Vele inkomo ngithanda nendaba nazo ekhaya. Hayibo. Nakho ukhulu. Bathi hayi akwazi ukwenza kanjalo. Nakho izinkukhu Sesizothini phela manje abaqhamuka luthi ngakho ngithi noma ozoletha isiphongo esisodwa ke. hayi Vele kwazi ukwenza kanjalo. Hawu ngeke kulunga impela sekuzinkukhu nezinkomo kanjalo. Hayi ngeke uze kwenze impela ngeke uze kwenze. Kakhulu. Shuthi ke ngizoba antu wangenhla ke uma kunjalo. Hey, uthi indaba yawo auntie. Hey. Kodwa phela akiwo bonke bakhona auntie abangandi. Uyamkela nje shuthi kumele ngimfikise ke ekhaya lapha ezongiwashela Bakhona. amalu. Othi ngeke lokhuzane ngeke lokhuzane ngeke ngisho ehlathini. Ngomdonsa ngeweave phela. Utheni? Ngizoyehlathini hawo. Uyakwazi ukutheza kuqala. Ngifunda. Ayikho into. Uzofunda ususehlathini kanjani manje? Phela nabanye phela umama. Umuntu uyitrainer kuseyimanje phela ukwathi wavele uvuke ekseni usuke emahlathini ungazi nokuthi uyehlathini makwenze njani. Akazi phela ukuthi kuthiwa kaZulu ligotshwa lisemanzi. Hawu unjalo yonke into uyenza kuseyimanje Hayi bona ikhona. ngeke ukuthi usumdala uthi awukwazi ukwenza uma uyitrainer kuseyimanje. Cha phela ukutheza lugotshwa lisemanzi nje abadala abantu abathezayo. Ayikho leyo lutho abantu abadala abathezayo uma kwenze njani. Hayi nje ngeke uthole nje ingane engangami itheza. Awu wena usho okuncane yabo mina udade wethu omncane mina khona omncane mhlawumbe wenza grade 8 uyatheza ikutanga yenzi umama wenza kunjalo ikutanga uzotheza ke yamukele ematshaleni khululeka nje mama. Athi ngizofunda ngiyasho ukuthi ngizofunda. Phela nini hawu Ay makoti. Ubhuti uyalibeka nawe uyalibeka. ngithi yabo ikhona lokho ngiyakhuluma na ngifunza amadongo emlonyeni ngithi yabona futhi ngiyakhuluma Uphuthu uyakwazi ukulipheka. Hey, Uphuthu uyakwazi ukulipheka. Phuthu lamasi liyaphekeka. ngiyalipheka ke. Ngiyapheka lo lamasi olumnandi. how ulipheka kanjani ngathi usehleze hamba no20 liters ophuthu njalo mesuka la. Weba kodwa mina into engisho ukuthi mina uyakwazi ukuthi uyintombazane ukwenza okubili lapho wenza ngalo kokujama ngapha lapho umoda musekhaya wenza into yasekhaya weba futhi ilokho kubalekile ngihlezi ngudlo nami mfowethu singakwenza sikwenza eThekwini kodwa ekhandi futhi imithetho yakhona ilandele futhi kunjalo futhi ngoba phela kumele ukwazi ukuthi lokuzana wenza izinto ngapha la ithi yabo museThekwini ngeke akho mahlathi la ngeke utheze yenza ukwenza eThekwini kodwa phela yabo musekhaya kunjalo ubuye masithi ibhlukwe nje kwamtshala lingeni Angeni vele. Angijawu Kusami. injalo nje indaba akukho kunye Angigqoki uma ngiyematshalweni. Akungcono ke kungcono ba hayi usingohlabanga nesiyajabula webafu kusamele ungimeme mfowethu futhi ngilami nemtuba uthi emtuba kukephi Nange mfuna icasuzo zamasandali. emtuba yakuthokaza emtuba futhi okwazi emtuba tuba Uqeda ukudlulisa usho lezi zicathulo lezi bafuna izicathulo lezi ngayithola lokhuzaneni la eGinger International workshop la eThekwini kunzimalanga guga wena ke lana
Useduze kabi umuntu ube bafu. Kumele ungiboleke bafu lezi icathulo zakho ngoDisemba yasikhona la ngimenywe khona. Awu ngeze kunele lezi icathulo lezi bakhona nje ngokuphuphisa intelezi yami qo amantombazane icathulo. Ayiqoko imabafu busafunda ngaso yasemntuba. Kusedona mawuse. Mawuqeda ukudlula eRichards Bay nje, muqeda ukudlula eRichards Bay uyahamba idolobha elilandela eRichards Bay semntobo. Musuke eThekwini uza ngala nganeno uzodlula eBay bese uyongena eMntobo. Musuke empangeni 30 minutes away muya khona. Yeah. Inkinga Ngizokuphelezela. Uyayazi indawo kuthiwa kwaMsane. Kwamsana before nje ungena edolobheni Lapho ngihlala khona amanzi. Fringe nojiya ngo left yekamsana. Ngizokuphelezela bafu ngiyakwazi kamsana. Ngasenzele ngiyabona nje indaweni mina ngaze empangeni ngoba mina ngisho nakwasamthetho mina ngikuhlezi ngikuzwa ngendaba. We anele uyangisukela kodwa mfowethu Ngempela kodwa ngisazohlela futhi. Hayi ngikezwakala ngana kwethu kezwakala ayakuhluka. Ngizophosta number yami lapho sazohlela because ngisasegoli manje ngokusebenza. December nje ngiyehla nje futhi khululeke. Yona ngiphethe yona. Kule God. Ngise Katle home na futhi Foslo la Foslo. Yeah. Mana mfowethu uhlala kuphi noMtuba ngoba phela sonke sisuke eMtuba ukuthi sisabambekile la eGoli. Mina futhi ngisemtuba ophondweni nje. Yo hayi kanti ungakethi impela. Yeah. Umkhaya wami kusho ungakuphi mfowethu? Mina ngisemfekayo mfowethu. Akuseduze. Yeah. Manje thina siyehla yabona ngisaye ekhaya nje ngiyekudala manje. Yehla nomakoti ekhaya makoti. Yeah. Egoli lo muntu lo. Ula eGoli sokwehla sonke ngizohamba nawe impela sematshani. Umphathele nephinifa ungalikhohlwa iphinifa. Egoli lo muntu lo maye ngehla ngekhaya nje. Iphinifa netshala ngalikhohlwa. Sihambe uyamkela sihambe sonke sekhaya mangi-offer nje ziyaye. Umphathele iphinifa ungalikhohlwa iphinifa netshala. Wasibani eGoli ngempela kodwa. Anazi wathini lo? Wathi lokuzana uthi angazi bafuthi lapho ko Mr Price abalapha eGoli akhona ama night shifts. Awekho mfowethu abangani. Ayikhona la eGoli. Awekho hlabangani awekho. Manje wawuthatha apho nalokho uthi lokuzana uthi uyawina shift lelo kanti. Yimo Akhona ama night shift eGoli bakithi akhona. Aka Mr Price sokwenziwani ayinwe impahla sokwenziwani. Kusuke ayinwe impahla kulungisela ukuthi yabo ama customer umefika wakhona. Mina ngikholwa bafowethu hayi ngamatshe ungayikholwa le mfowethu. Hayi ngeke. Butwa mina ngeke ngidlale ngawe. Uyangena nje Nacho ayibo akhona ama night shifts yabo. Ima mfowethu shift lapho khona Ineshisa ngizisula lapho kusetshenzwa ebusuku angeke. Yeah mina nje ne shift ngeke. Angithi ke uyisho kahle bafuma ukuthi kusuke kusetshenzwe ebusuku. Wabuza yini ukuthi kusetshenzwane? Awasikho isidingo sokuthi ezebuze. Ngithi mina Mr Price phela isitolo seimpahla. Kusuke uyothenga bani ebusuku Mr Price? Ngizothenga ukuthi bakudlala ngawo. Kwakuyosetshenzwa kwenye indawo bayishoyo. Mawufuna asifit nje eGoli phela kuyashesha izinto. Ebusuku pho utho sihlala khona eGoli thina sinayiki Mr Price evule ebusuku. Hayibo yamkela kanti wathini wena sekuphambana izinkulumo manje. Hey amantombazane Ima kanti wathona ina shift yena. Yini akhona mana shift lapha abantu besho ama comment Nkosi yami. Yimbo. Hayi ngeke umuntu oshola ukuthi akhona Mr Price badlala ngawe ayikho Mr Price. Awekho. Manje awekho. Jabula ukubona mina ngiyajabula nami mthimba akhona. Hayi ngeke kusho la ngamtshana. Ujabulela bonke abantu lapha. Imali yakudukiswa wakini mfowethu. Ekalela. Shoba. Ngeke ngikhohlise mfowethu ayikho. Ayikanyathanda ukubosha into zabantu bafethu. Ngicela siphume nje awekho namanga lo nangu kwazikhala. Awekho mina Price nangu no Joseph uyasho la. Akakuphendulanga indaba yeFrantali ukuthi uyenze lo ba ekhanda.
ngithabona njani imibuzo lo ngiyabona njalo angaphendula njalo ngithabona njalo ngithi hayibo bese kuthiwa ngikhiphe Hayi hlabangani ungavumeli abantu bengene entwenini asidluleni nje futhi lapho asidluleni Hawu. hayi so idikida kahle Manje bethi ngiyaqala ukizwa Abantu into abadlula prize la nje Grand 4 angikaze ngibone besebenza ebusuku yabona nangu Derek yabo Hayi Umageba waphambanisa webafo ufika ungamlalela uthegaraji. Umageba. Hayi Ufake nepolo. ayaba khona mana ishile kuthiwa bayastock ebusuku ngangispecific umakoti wakithi Yebo. uhlala kuphi negoli NgisePretoria. oh sePretoria ngesinye isikhathi basuke Yazwakala. impahla futhi uzobona ukuthi yikho-ke le hey sibona uhamba kahle Ukuphi nePitoli? Ngise ePretoria West. akhona Awu wasukuba kude kanje. Mina Awukho kude. ngize Hatfield mina la eceleni kwaseDozi. Oh ngiyabona. Ngifuna ukwenza isiqiniseko ukuthi iMr Prize okhuluma ngayo ngiyayazi. Ayikho iMr Prize ebusuku. alingumtshele usezoba igadi lakho ngosibuzo ungalingumtshele vele phela kufuna lokho kanti ngifuna ukuthi kube Ibandla liyalekelelana. ungalingi nje umtshele kufuneka lokho kanti Ibandla liyalekelelana. kunjalo Ukuphi ne West namagweba? Ayi aniphumela indaba yamalokhunja bakwethu. Wawu cha sesibongile. ngibone vidamjalo ujoker so isidingo Ngqoke ima nayo le topic ibuya futhi indaba yokwi-date kanti uma kwi-date nomuntu like uyakhethela nje ngigqokeni na Hawu bafowethu. hayi Lutho, ngibuza nazi Lutho, imfisi hayi Lutho, vele ngizophendula umathanda wena Lutho bafo. vele phela nizokhohlisana nizokhohlisana naso becela mamtshali ufuna inkomo engaki lokucela kuma comment lothi ngicela ngiphi mamtshali ufuna inkomo engaki lo ngivuma mtshana ngegome nga ukhuluma khona thina awukhuluma ngengaki inkomo angene ku live la yachaza lo kwipanel awuthi ngimfake ezochaza ngizochaza ePitoli kodwa sekho isitolo esivula ngosuku. Awufuni bhuti angiphuma ethi ulokhu uvumile. vele Ngihlala khona phela ePitoli angiyakwazi ngihlala khona ePitoli. hamba kahle Sikho isimanga. naso Namtshali kaphileka kodwa. kaphileka nkulu asiphile mfowethu Sikho isimanga kuzakithi. Uyena lo befuna umamtshali. Ya mina Akhulume namtshali. asikaxoxa sikhona sikobhuti bakhe lalela singomathinga mfowethu sibobile ngabe sikhuluma nobani thina mfowethu wabani sibonga udabuka kuphi mfowethu khona sizomazi Ukhuluma noSiphiwe wena nkabi yami yakwaKhumalo. Nkabi yakwaKhumalo. Mtungu amashobana Ya iswa kwa emtubatuba. Umkhaya futhi sengizoyilanda Umkhaya. umuntu wethu angikwazi yena Usemtubatuba phezulu kwamsana. Nakahlabisa futhi empilinyana. Manje umfowethu ukhala ngani kahle ke simuzwe kahle bathi inkulumo akaqondi kahle ukuthi kuthiwa kahle Inkabi ubikhala ngokuyokha imbali yakamtshali. Ngifuna ukukha imbali, ngibona imbali enhle kamtshali. Siyezwa mfowethu kodwa phela nathi la kwamtshali kunesitsha esidlela kusona yabo mfowethu Ngizwa kahle baba. ya sidlela sona esinamadlelo phela ukuthi uwalungise ngoba nje uthi uyoyikha kube mahala hayi akwenziwa mfowethu Thuluthini. Mina ngizoba ile ngane ehla esihlahleni, ngicela ningehlisa esihlahleni ngo500. ngagcina ku500 wehlisihlahleni soba imalini yayikhombela ku5 sekwaba 1000 manje ngithi izinto ziyabiza Wena seku1000 cela, esihlahleni. how
Mbulaze khuluma ngikhona ngumshana wakho ngugadile ungasabi malume. Comrade. Engasibamxosha nje usibari kamtshana nase ngikhawulanga lapho. Hayi ngoba yazi kuze futhi ngoba futhi uyabona futhi khuphukile nezinto manje akasenze ukuthi mhlawumbe uwehle ehlahleni no mhlawumbe kubo 1.5. Yabo. Mina nje Hayi, ngizokwehla cha, ngiyancaba esihlahleni nalendaba. kuphela ngifuna ukwehla esihlahleni kuphela mina. Kodwa ayithi vele imali yalo wehle ehlahleni ayitholo yena ngqo. Aye yakhe mfowethu. Hawu. Sacela ukuqasha uMaskembe ozosika isihlahla. Eyami nje Yakhe lo siwegibela ihlahla nje futhi yakhe. Phoqelekile. Phoqa impoqo mfowethu nemvula kahlahle mfowethu mina bese yamhlawulisa. yebo angithi phela ingxoxo ayikwazi ukuqhubeka kusekhona osesihlahleni. No kube khona imvula mlomo akwazi ukukhuluma nje ngakhipha imali. Imvula mlomo akakhipha mfowethu kumele simhlawulise ukhumana. Manje amajonga agcina ngawudlala uKepitec asawudlala noKepitec. Cha phela ngithi ke isuthi sizodlala ngoba indlela yethu ukuthi sihlawule mfowethu. Senzele. Mfowethu. Sure mfowethu. Khipha inamba Capitec lapha afaka mfowethu. Hayi bo seningidayisa online manje. Asazi. Imvula mlomo. Kodwa inkinga into le ngoba phela inkinga into uthi yokuthi ufike ushaya abantu kakhulu emakhanda kube nawo usazophuma uhambe yolobola futhi. Ngakho kumele ubashaye nawe napa sizokushaya. Ayi kodwa inkinga hayi kanti mhlawumbe badlalisa nje i-fake game nawe uzofika udlalisa i-fake game ngani. Ungabadabukeli mfowethu kodwa bafuthi eqinisweni yabona ukuthi isintu siyamanje siza kithi madoda. Njalo. Lobe sisifunde ngempela. Mina niyangixaka njalo senikhulume kangaka angikhumbuli nicela imvula mlomo. Iyo nje ngisho ukuthi mina mfowethu. Yabona njengamanje kufuze ngabe ngithi Ngicela nje mina imvula. Usenzela ngicela ngayo imvula mlomo. Hayi kodwa phela sekumoshakele sekulate. Asokumoshakele. Akusekho kwenze njalo akusekho ukubaleka manje kwentisi. Cha ngicelile imvula mlomo mina bafuthi abangizwile babonile. Kodwa ngiyasho namanje inkinga into yokushaya abantu amakhanda ngoba nawe uyokushonela nawe usuyokhetha imbalete kwemindalo. Ingakho nami ungabacabangeli. Kodwa phela manje inkinga ukuthi uma umzwela wena wazi noma bayokuzwela emphambili. Uyabo? Isongeso baba. Inkinga kakhulu into le. Asazi. Manje sithi ukuthi nangandi isebenza kanjani. Manje ayisithi lapha akuhlangane kwangempela into abakushayo nabakushaya into ebhekile ngempela uyabona ukuthi hayi ngeke. Maphakethe ami noma mhlawumbe eswebelazi iphakethe lakho. Ayakhulunyiswana mfowethu. Ukhale nawe Khulunyiswana. Kumele uphathe amakhehla amnandi ngapha lokho yanele emlomeni. Mina nje usisi wami beka lotsholo. Ngoba futhi kuyenzeka kube imali encane kunale obuyilindele wena. Mabe khulume kahle nje kuyenzeke bencane kunale obuyilindele. Hayi khona ke yabona kumele uthathe amakhehla owathemba ngempela udawola amakhehla la. Uyabona futhi ngitshela iqiniso mina bengikhona lotsholo usisi wami last year. Ngangikhona engxoxweni kodwa ngangibhala ilo. Amaminithi omhlangano. Yazi benza kanjani? Yabona inkomo yokuqala. Maybe ziba u11. Eyokuqala maybe izothi 20,000. Mayithi 20 mhlawumbe bazokuphulela 2. Khokha mhlawumbe sithi izoba 18,000. Nesibili mhlawumbe izothi 15 yabo lokhu iphunguka kanjalo. Lokhu iphuleke kuthi kahle manje ube nesongo. Neka mama kanjalo ikhokhwe. Uma ngempela ukuthi usisi yabo. Kodwa ukushaya kakhulu uma eyiphethe kahle. Yabona uma eyiphethe kahle wafunda waze waqeda esayiphethe esayintombi into uyafaka ephaketheni. Funa nje uze ngempela usazi isport sakho. Inkinga kakhulu. Bakhula ngempela ke lapho. Inkinga kakhulu kodwa nje kodwa nje umuzi nomuzi unomthetho wakhona mhlawumbe bethi la ekhaya baba la ekhaya yena nje ngokwakhe ucela inkomo ezu13 yabo einganeni zakhe nje umthetho wakhe lo kodwa phela seningakhulumisana nje futhi mina nginazo izingane nezingaka gcine sekuqeda nakhona futhi umuntu lo usazocela kwaqedeli kulobola. Usazocela
Mina nje ngakithi thina siphethwe inkosi ubiyela thina. Manje kwabika biyela nje ukhipha 16. Yabo. 16. Bafuthu solo Cabangayona intombi ubanike loyo wena. Uthini uLwandile? Uthini angi-understand uthini? Khona banga. Yini imbozo idle kakhulu ke namhlanje lo. Ngizomlebula mapolisi wesibu. Possible lento le nangu uba umine angathi ijongo tele. Umine ngiyacabanga. Uthi possible ukuthi umlebhayi umakoti. Hayi lutho futhi uhamba nje Akhalima lebhayi lama lebhayi. Uyacela Kodwa kwenziwa kodwa kudala. Hayi umfuthu cha uyacela uthi okwamanje zisekhona ezo5 kodwa mase zihlangene lezi ezinye ngizoyibuyisa. Nakhona bakayila idate yokubuya. Hawu. Yeah. Ingakho nje sihleli kanti hayi. Senje mina cha ungangilingi bandla. Inkinga kakhulu. Uvume konke abakushoyo. Uyezwa njalo sefe. Hayi inkinga kakhulu into lena. Manje yabona nje umuntu uzobuyela emakhaya ngempela ke manje. Uzobuyela emakhaya. Awenza ubuye lesiphongo lesiyahlupa manje. Kade udluma ngonisenzelwa thinta amazinyo kangaka. Umuntu angangama ngiphethwe amazinyo wena odi. Usukhona nomango. Hayi, ukuthi kufana le makhaya uphumanga. Le makhaya isemakhaya impela. Akho mango, akho aphula, akho lutho. Hayo, bamasi. Khona amakhamduze. Into ekhona futhi into ekhona ama grapes. Amathunduluka. Ama grapes indoni. Ama grapes akhona, ama grapes. Usho lawe siwatshale sodwa la ekhaya. Mayisemakhaya kushiye ukuthi ama-grapes kuthiwa amagilebhisi. Ama-grapes, ya, ama-grapes impela. Manje ayicha bengizobingelela nami ngifuna ukubuyela encwadini manje. Awufunde futhi ish. Awenza ufunde mfowethu ungaphiki nathi. Akukho kunye. Hayi bafowethu kulungile Hayi kulungile. Kamele sixoxe umtshali. Hayi akuhlupha mntwana. Amagwava. Ukufile number yami la inbox. Alright. Kuthiwa ngifike ekhaya. Hayi kulungile. Asibaleke. Naso. Sibaleke mfowethu.